Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akuthiwa senze ezibukwayo kwemphumela kamatukuletsheni isikole phambili secondary sise Rosberg esaduma ngothisha obethulisa umsindo ngezulu lezandla. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoinele lekhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ongangibeza intatheli eka YouTube. Kuthiwa sithele isithelo isenzo sikathisha wesifazane esikoleni phambili secondary besise Rosberg okuthiwa ubevela NGESBHAMU akhomba abafundi ngasuma bebanga umsindo. Lo thisha wagcina ethathelwe izinyathelo abazali ababethukuthele begane unwabo nyakenye besho khona ukuthi akekho uthisha ongenza lesenze esikoleni wagcina ngokuxoshwa. Kuthiwa ke bamangele kakhulu ngesikhathi sekuvela imphumela kamatikuletsheni. Kuthiwa lesikole siphase ngo-89.5% okuyiphesenti elinuke kakhulu kunaphambilini uma kuqhathaniswa. Abantu basale bemangele futhi bejabulile ngalo leli percent. Abantu basale bemangele futhi betshengisa ukujabula ngayo lemphumela yakulesikole. Kuthiwa ke kungenzeka ukuthi isenzo sikathisha sibe nemphumela emihle kakhulu njengoba isikole kuthiwa sinyuse kakhulu amasokisi. Ngofisa ke mina bafethu ukuze ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.